Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu, uxolo nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda uyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Bangcwele akekho ofana naye futhi akekho njengaye. uNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni. Simbonge kakhulu ngosuku oluhle kangaka, usuku lwangolwesihlanu. Evaliwe ama-messages. Kodwa khona abanenkani bayathumela. Angazi kusokwenze njani bakithi ngoba sesathi umthetho omile. I-weekend nje akusathunyelwa. uLwesihlanu umgqibelo isonto asisathumeli lutho. Asisathumeli lutho nje bafowethu. uLwesihlanu umgqibelo isonto. And kule weekend ke ngibhizi. Your guess is as good as mine ukuthi ngikuphi njengamanje. Ngikuphi njengamanje. Angizokusho ukuthi ngikuphi ngoba ngihambe ngeminye imisebenzi yebandla. Kunezinto kufanele zilungiswe ezibuye zonakale kwezinye indawo. So ke ngile weekend nje ngiphumile ukugcina inkosi ngizoze ngibe sekhaya ngesonto. Kodwa nje angikho. Angizokusho ukuthi ngikuphi kodwa bakhona abaziyo ukuthi ngikuphi ngoba ngize kubona, ngoba ngikubona. Hayike siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele akekho njengaye. Senkonzweni yethu ke khuluma ngokukhuleka kanye nokukholwa. Izinto ezimbili ongeke uyihlukanise. Asivuleke sifunde izwi lethu elumgogodla Marko chapter 11 uverse 24 nje kuphela. Ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwana ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Siyambonga uNkulunkulu ngesethembiso sakhe ngoba ushilo kwabaseKorinti wathi izithembiso zakhe ziningi noma zingaba ziningi kangakanani ngaye zinguyebo futhi zingu-amen. Okungukuthi akagodli lutho entweni akayithembisile. Okwakho nokwami ukumtshela singamkhumbuzi ngoba uyazi. Nkosi ezwini lakho uthe ngicela kube njalo kwaphela nje. Awumkhumbuzi uyazi but khotha caphuna izwi lakhe njalo uma uthandaza kuzokusiza lokhu uthi umkhuleko wakho uphendule. Uthi Nkosi ushilo ezwini lakho noma ungasalishonga ukuthi lithini. Angisho ukuthi ngenani ekremeni amavesi cha. Noma ungasalishonga lithini kodwa Nkosi ushilo ezwini lakho. Wathi kuwukuthi nokuthi nokuthi. Ngiyacela nami ungenzele. Uma engakwenzela uzokutshela ngoba ushilo kuJohn 15 verse 7. Wathi uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini noceleni ithandayo ukwenzelwa. Awungakhumbula lento. Angazi bavuka phi laba bantu. Bafowethu bavaliwe abantu ucela imkhuleko kimi la ekhaya lezwe. Yekanje angase bevela phi labantu noma basha ayicela umkhuleko kubaba uNsibanda ngoba ngeke akukhulekele. Ngoba kwathi ubaba uNsibanda angamkhulekela umuntu engavumeli uJesu. Kwathi ubaba uNsibanda angamkhulekela umuntu engavumeli izono zakhe. Yekane ukungicela umkhuleko. Yingakho unoRoma 10 verse 9 ukuze uvume uJesu. Qeda ukumvuma bese uyakho uthola umkhuleko lapho. Hayi lo ufuna ukugijima wodwa, cha. Wena vuma uJesu ngoRoma 10 verse 9. And it is also recommended kuyatuseka kuyanconywa ukuthi njalo manilala ekhaya qalani ngoRoma 10 verse 9. Bese nikhuleka ke imkhuleko yenu. Nathi la ekhaya kwaNsibanda siqala ngoRoma 10 verse 9. Zonke izinsuku zokuphila kwenkosi. Yingakho ubona sengathi inkosi isivikele nje ngoba sithandaza uRoma 10 siyayivuma ngaso sonke isikhathi. Roma 10 verse 9. Nina-ke emakhaya sebenzisani ivoice note nisho emva kwami njalo mase nizolala. Nisho emva kwami niphinde nilalele umkhuleko olandelayo bese niyazikhulekela ke umkhuleko wenu eniwuthandayo bese niyahamba niyolala. Abenza lokho abasoze bayisole nanini. So ngeke ukusizeke ukufuna umkhuleko kumina. Ngoba uzohlangana nembi la ithutha. Ngiyalalela Nkosi ngithini kulomuntu. Athi mnika u40 days fasting. Obungeke uthola ukuba uzanga kimi. Ngapha mina ngifuna uphendulwe
La ekhaya lezwi sifundisa abantu ukukhuleka baziyele kuNkulunkulu. Uma nje umuntu esediliza udongo vuma izono zakhe, uNkulunkulu wethu sonke ziyele, musuzocela umkhuleko ubaba uNsibanda. Yekanje lonto le. Ziyele kuNkulunkulu. Bhuka, thola idate, bhale phansi izono zakho. Uma usuzibhala izono zakho, masingekho sikhumbulayo uzibhalile zonke, uhambe uyokhuleka uNkulunkulu uzokuphendula. Angikwazi noma uqhamba. Abantu babhizi noma bangifuna imikhuleko. Impendulo kilula. 30 days fasting, 21 days fasting, 40 days fasting. Uzophuma nawo uma ufuna umkhuleko. Muhle vele ngoba uzokwenza uphendulwe. Ngakho-ke uzame nje uzikhulekele wena. Futhi uma ucela umkhuleko zethembe, methemba uJesu. Musukuza kubaba uNswane, sengikhulekile abaseRoma 10, sengikhulekile ukuthi nokuthi, sengithi angize kuweke manje. Hayibo, uzelani kimi oyingani kumdali wethu? Ingani uNkulunkulu akuyena owami wethu sonke. Hayi, angidluli ezothiwa ngigaqa amagula. Nokho-ke siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa kakhulu. Bese ngithandazile nje? Hayi angikhumbuli. Kulungile uma bese ngithandazile ngaphinda kuyona inkinga. Kodwa ngikhumbule ngithandaza ake siguqe sikhuleke. Baba ongcwele, uNkulunkulu wethu nomusa, ngiyacela ube kanye nathi kule nkonzo manje, usebenze ukhulume, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyamdumisa-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyambonga. Marko chapter 11 verse 24. Ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenikucelayo kholwana ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Sibuka-ke ukukhuleka. Ake sivule izwi lenkosi lapha kuMahubo 145 uverse 18. Mahubo 145 uverse 18. Uthini uNkulunkulu lapho? Yini akayikhulumayo uNkulunkulu lapho ngomlomo wenkosi uDavide? Verse 18. uJehova useduze nabo bonke abambizayo. Bonke abambizayo ngeqiniso. Bakhona abantu abambizayo uNkulunkulu abambizi ngeqiniso. Akekho eduze kwalabo. Ngakho ayuphendula lo mkhuleko. Umbize ngeqiniso. Ukumbiza ngeqiniso lokho esikuthola kumaHebheru 11 verse 6. Athi amaHebheru 11 verse 6. Ngaphandle kokukholwa akukho kumthokozisa uNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna oza kuye akholwe ukuthi ukhona. Akholwe ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzi walaba abamfunayo. Yikho-ke la ethi-ke uJehova useduze nabo bonke abambizayo, bonke abambiza ngeqiniso. Kholwa ukuthi ukhona. Kholwa ukuthi uzokuphendula. Uma ukholwa umbiza ngeqiniso. Kodwa uma ungakholwa uvela umbizi nje. Yazi ongakholwa umzosethi hawu yazi ngithandaze ngidlala wavela uNkulunkulu wangiphendula. Bengakholwa hayi ubedlala. Ayikho umuntu onesikhathi sokudlala ngomthandazo. Ubengakholwa uNkulunkulu wamphendula. Uyenza lonto uNkulunkulu mayefuna ukukulaya nje ubone ukuthi ulalela noma ubani uyamuzwa athanda ukumuzwa. Ngakho-ke ake sifunde ukumbiza, simbize ngeqiniso. Ungagcini icala. Musuthandazela ukulala ngoba ugcina icala. Musuthandaza ekuseni ngoba ugcina icala. Musuthandaza uma ungena emotweni ngoba ugcina icala. Siyathandaza uma singena emotweni sihamba. Whether udriver noma ugibela imoto noma uliftiwe nje noma ugibela itekisi noma ugibela ibhasi, siyathandaza. Nkosi, siyacela uhambe kanye nathi usigcine endleleni, usibiyele, siqalekise imimoya, amademoni, amadevil weshiphansi, sifafaze igazi lakhe emgwaqeni. So khulekela uhambo lwakho. Khulekela ukungena kwakhe emotweni. Khulekela ukuvuka kwakho, umbonge uNkulunkulu. Umbonge futhi uma usiyolala ngosuku akunikeze lona. Kukho konke siyakhuleka. Kodwa ungakhuleki ugcina icala ngoba ukhuleki ngeqiniso. Useduze nabo bonke abambizayo. Bonke abambiza ngeqiniso. Uyambiza wena ngeqiniso na? Umbiza kanjani wena uNkulunkulu? Athi Isaiah 55 angaphazami, mfuneni uJehova esenokuthola. Nimbize seseduze.
Omubi ashiya indlela yakhe embi nemicabango yakhe emibi. Asimfuneni bafowethu useseduze, ngoba uyomfuna ngale kwethuna uzobe seqhelile. Uzomfuna ngale kwethuna lesi sikhathi unaso manje sobe sesingasekho. Asimbizeni. Simbize ngeqiniso. Simbize seseduze. Omubi ayishiye indlela yakhe. Siyambonga kuNkulunkulu wethu kakhulu. Siyamdumisa bafowethu. Siyamdumisa bangcwele. Akekho njengaye, akekho ufana naye. uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. Dumo lonke lungolwakhe lumfanele. Mina ngisho uJesu Kristu inkosi. Ngakho-ke masihlaleni kuye singasuki. Sinamathele nje kuye bafowethu. Yazi unamathele kuye. Uzombone kwenzela imangaliso. Mfune seseduze. Bonke abambizayo bembiza ngeqiniso. Uyabezwa. Bayamthola. Ngoba unomusa emsebenzini yakhe yonke uverse 17 lo. uJehova ulungile ezindleleni zakhe zonke. Unomusa emsebenzini yakhe yonke. Verse 19 uyasuthisa ukufisa kwabamesabayo. Yesu msabe uzosuthisa. Uzokusuthisa ngalento oyifisayo ngoba wena uyamesaba. Uyasuthisa ukufisa kwabamesabayo. Uyeza ukukhala kwabo abasindise abamesabayo. Lokhu into ke wayenza kuswele ekseni uzebe manje. Uma kuthiwa uJehova umile la phambi kobuso bakho, ungaphinda uyenze. Yabona ukuthi uyenzile ngoba ungamesabi. Uyenzile ngoba ungakholwa ukuthi useduze nawe. Masimbizeni seseduze. Masimbizeni bafowethu nguJehova Sebawothi igama lakhe. Nendodana yakhe uJesu Kristu inkosi yethu. Nomoya wakhe ongcwele, umoya weqiniso, umduduzi. Sombizeni ngoba uyasuthisa. Uyasuthisa ukufisa kwabamesabayo. Uyeza ukukhala kwabo abasindise. uJehova uyalondoloza bonke abamthandayo. Mthande uzokulondoloza. Iyathusa lento. Awulondolozeki nje wena ngoba umthandi. Mthande uzokulondoloza. Kepha ababi bonke uyakubabhubhisa. Ufuna ukubhujiswa? Mfune seseduze. Mbize eseseduze. Kuba uzokusuthisa ngalokho okufisayo. Uyasuthisa lokho abakufisayo, abasuthisa abakwesabayo. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Siyamdumisa. Ingakho-ke lithi uJehova useduze nabo bonke abambizayo, bonke abambiza ngeqiniso. Abambiza ngeqiniso laba abakholwayo ukuthi uma becela uyezwa, uma becela sebenakho. Ilabo-ke abakholwayo. Ilabo abakholwa ukuthi ukhona. Ilabo abakholwa ukuthi uyezwa. Yingakho kuverse 24 kaMark chapter 11 ethi ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwani ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Ukuthi izandla zi-empty njengamanje but usukwamukele. Usunakho. Kholwa. Kholwa inkosi uJesu uzosindiswa. Kholwa ukuthi usunakho ngoba usunakho. Mbonge ukholwe. Ajulile lamagama. Kodwa kasimbonge uNkulunkulu kakhulu simdumise nangalo usuku lwanamhlanje. uNkulunkulu abe nani masigoqe sithandaze. uNkulunkulu abe nawe akugcwalise ngamandla akhe, ngamandla kaMoya oNgcwele. Baba uNsibanda unithanda kakhulu endaweni zonke. Ngenisana abantu. Uma igroup yakhe ingaphansi ka900 ni igroup yamavila. Njengamanje ngidina ugroup 2 esengaphezulu kaGroup 1 ngoba bayaphuma abantu kuGroup 1. uGroup 2 yena usenabantu abaningi. Congratulations Group 2. Angazi namanje ukuthi nisenjalo yini. Vukani Group 1. Vukani Group 2.
nawe 3 and 4 niyeza niyalandela no5 u5 ungamwrite off. U10 ihlazo 10 namanye kangaphansi ka900. Kodwa senizamile kusukela kuma-figures adlule. Ngiyabonga kakhulu. Qhubekani, uNkulunkulu anibusise. Nina nonke eniletha abantu anikhumbule embusweni wakhe. Kusitshekele inqwaba yenu yezono. Masiguqe sikhuleke. Baba ongcwele, baba olungileyo, siyabonga ngale nkonzo, siyakudumisa kakhulu. Akekho njengawe, akekho ofana nawe. Thatha udumo-ke Nkosi nangaso lesi sikhathi. Busise kube yilona loyo Nkosi, kube yilona loyo ilalela umbusise, alizwe izwi lakho alenze. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, anibusise, anibiyele, anigcine. uJesu Kristu uyinkosi. Baba uNzibande is signing off. Uyavalelisa.